Inamba isenze kuphela kusona 9 ekuseni ya 5 ntambama. Ungawasendisa ama-SMS, ungawasendisa WhatsApp. Igama kuphasa nge-channel nefliki kafushane la sibheka udaba lukaNomthibelekazi 4040 @nomthibelekazi 4040. Amen pastor weningi. Ngisephehlweni njengamanje but ngiphuphe ngathi-ke I'm standing outside iphehlo. What could this mean? Yeah, ngisho njalo. Ngisho ukuthi lo muntu usentwasweni, is going through the process of intwaso yomoya ukuthwasa. Ulaphaya uyathwasa kodwa uphupha engaphandle kwalomuzi athwasa kuwo, yabo. Sona-ke singakusho number 1, uma uphupha usephehlweni kuwuphawu lokuma usungaphandle, ngoba lokhu kungasho ukuthi uthwasa endaweni engafanele futhi engamukelekile. 2, kuyenzeka futhi omnye angayibheka le ndlela ngathi uma uphupha usephehlweni kuwuphawu lokuma ungaphandle. Lokhu kungabuye kukhomba ukuthi isidalo sakho asifuni ukuqhubeka nokuthwasa kuleyo ndawo. 3, omunye angayibheka ngale ndlela angathi uma uphupha usephehlweni nguphawu lokuma ungaphandle, ngoba lungakhomba ukuthi kumele upakishe imithwalo yakho uhambe ungasabheki emuva, ngoba awufakwanga yidlozi lakho kuleyo ndawo, waziyela ngokuzithandela, yabona. Noma waphushwa lokhu, whatever it pushed you ukuthi ungene lapho kulowa muzi kuleya ndawo, kodwa mhlawumbe isidalo sakho azange sikube yisona sikukhomba ukuthi lapha, yabona. 4, ake sibheke kanje. Kuyenzeka futhi number 4, uma uphupha usephehlweni kube uphawu lokuma ungaphandle, ngoba lokhu kungabuye kukhomba ukuthi kungenzeka idlozi lalapho likudubile futhi liyakuxosha, likukhiphela ngaphandle, ngoba kungenzeka uphambana nomsamo wena futhi awenzi okufanele nokwamukelekile kuleyo ndawo osuke uthwasa kuyo. Ukuthi ngalokuthi kungaba ukuthi wena usendaweni wrong kodwa kungenzeka usendaweni right, kodwa inkambo yakho ayilungi kahle, kunezinto ozenza ezingalungile engenzeka zingcolisa lo msamo kuleyo ndawo, ziphazamisa lezi zidalo zakuleyo ndawo. So zizokuphusha manje, ziphushele ngaphandle, ngoba la ukhona ngabe uyafunda lo sokufundiswa khona, wena uphambana nokulunga, awenzi okufanele, yabona. Lento ozenza azamukelekile kuleyo ndawo okuyo, so ngemimoya kulowo muzi sikhiphela ngaphandle. 5, kwesinye isikhathi uma uphupha usephehlweni kungabuye kuthathwe njengophawu oluhle uma usungaphandle, noma kungathi ngoba mhlawumbe komunye sengabuye kukhomba ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi ugoduke ubuyele ekhaya, ngoba mhlawumbe usuwuphothulile umsebenzi kade uzele, usuwuphethile wonke umsebenzi kade uzele. Ungazibona-ke usungaphandle ngoba lo kade ukuzele kulelo khaya usukuqedile, usukuphothulile, usukuphethile, isidalo sakho sesafethile, no okade ukuzele sekuhambe kahle, sewungaqala kuphume manje, uhambe phela ubuyele ekhaya. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la ukuphupha ungaphandle kwale ndawo othwasele kuyo uba umuntu osuke ethwasa.